Hheyi, ngibingelele y'ngane zakwethu kini nonke. Hhe bafowethu, Mpofana-ke ngathi ziyasayina yonke wonke umuntu lapha ziyoze zisayine nathi. Hhe bafowethu ngicabanga ukuthi lo mdlali niyamazi-ke lo, ehhe niyamazi nje nonke eninokubukela iStellies sidlala, nongakaze nje asibukele kungenzeka uyamazi lo mdlali abathi u-Abraham. Nami ngiyamazi kodwa angikaze ngamnaka edlala, yabo. Ngicela-ke uma ungaka-like ngane yakwethu ungi-like-ele yona le vidiyo, uma ungakangi-follow-i ungifolowe uma ungenankinga. Ehhe, kune-link-ke kuthiwa-ke lo mjita lona-ke kungenzeka naye iy'mpofana uma y'memezela uPhili naye simbone ethi vumbu kuleyo ngxenye leyo. Asazi-ke ukuthi iyiqiniso kangakanani lezo ndaba, uyabo. So, njengoba nazi lo mjita-ke u-trend-a kakhulu kuhamba naye uPhili kuthiwa hhayi-ke kungenzeka naye sithi uma iy'mpofana uma y'sabelisa uPhili naye igama lakhe livele, yabo. So, akukho-ke engingakukhuluma ngomjita mina kakhulu, cha akukho y'ngane zakwethu, kodwa abamaziyo bathi umnandi umjita, yabo, bathi umnandi kakhulu, yabo. So, eish ngizoke ngihlalele nje amavidiyo akhe umjita ngimbuke noma phela amavidiyo-ke niwazi-ke ukuthi ayi bathatha le nto enhle kuphela ayenzile yabo. So nje eish singasho nje sithi umjita uma kungenzeka eza lapha kwiMpofana ngoba bethe nje uDa Cruz ufuna abantu abawu-four yabo, bethe ufuna iwinga e-left ne-right winger ne-number ten ne-striker. Bethe ufuna labo bantu labo abantu abahalambele ukudlala, hhayi abadlala ezokuchoma bengazi ukuthi badlalela ini. So, shuthi le majita lawa awalandayo uDa Cruz abadlali abafunwa nguye so far, noma-ke singazi ukuthi ubazelaphi-ke yena, yabo. Asazi-ke ngoba ngicabanga ukuthi umjita aziwa nguye uDa Cruz uMntasingwa, yabo. So, kodwa-ke sithi kumfana akezeke uma kuwukuthi le ndaba ziyiqiniso kakhulu, yabo. Sithi hhayi mbhemu woza ekhaya elikhulu eNaturena laphana-ke uzofike uthole indawo yakho, uthole indawo yakho ekwiMpofana, yabo. Ikhaya elihle-ke leli kunenjabulo. Mfwethu, hhayi woza mfethu, woza mfwethu, woza mfwethu. Hhayi ngibonge ngane zakwethu sengiphetha nje ngicela ungi-like-ele ngane zakwethu uphinde ungifolowe uma ungenayo inkinga ngane zakwethu. Danko.